Jerusalem.
egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Siyabingelela abazalwane bonke egameni lenkosi yethu Jesu. Siyabingelela ngegameni namandla igama lika Jesu. Alibonge igama lika Jesu. Siyabonga inkosi bathandekayo ephumelelisayo. Awutshela umakhelwane ukuthi wenze kahle wabakhona. Mayingaphendule kakhulu ungilophe kalongala. Tshela ukuthi wenze kahle wabakhona. Alibonge igama lenkosi. Igama lami ngusimo kwaKanyameni Sibongo. Ngisindisiwe. Izono zami zixolelwe. Amen. Anginamashoni ngoJesu wafika empilweni yami. Anginawo amashoni ngoJesu ngamamukelayo. Angizalwanga ngisindisiwe. Haleluya. Angizalwanga ngisindisiwe ngomfana nje njengabafana bonke. Jesus. Ngakhula ngahlupha. Ngihluphile bazalwane. Mangithi ngihluphile ngempela. Futhi khona into engiyibonayo ukuthi kune age ethile la umuntu uyombona ukuthi uyahlupha ngoba nalabo abakhulayo ngiyibona le age yo 19 20 21 22 ukuthi leya ndawo leya iyona ngempela ehamba ikunikeza izikazi empilo. Izika eziningi itholakala lapha ya kuleya age. And nevangeli liba yinala ngalezi ayikhathi. Liyatholakala ngoba uyaphuma usukuse eminyango kakhulu impilo yakhe ilangazela izinto eziningi. Ke bekade lishunyayela ivangeli kakhulu nangasekhaya. Ngiyakhumbula nje ukuthi ayikho into engangiyicabanga ukuyiyela etendeni ngaphandle kokuyobheka osisi. Into engangiyicabanga etendeni ayikho enye ngaphandle ukuthi nje ngiyoyibhekela osisi. Kodwa uNkulunkulu wayikhuleka ekhuluma etendeni. Akhuluma mina ngivala amadlebe ngiphele into engiyifunayo. Kodwa ngithe ngokulizima izwi likaNkulunkulu ngaqhubeka ngathola izikhala. Ngoba ngisho ingane ngayithola sengazi ukuthi ukhona umuntu ethi uJesu. Kodwa nginomsebenzi naye. Angazi ngithi pay attention ngoJesu. Kodwa ngiyangena endlini yenkosi. Ngilizwi izwi likaNkulunkulu. Kodwa mina ndaba nayo ngoba into engiyifunayo akusiyona leshiwoyo. Ngize ngezinye inhloso. Kuyenzeka kungene endaweni yokukhonza. Ngoba unezinye inhloso oyifunayo. Uluzo ukuphila. Ngoba ukuphila kuyakhulunywa kodwa ungakunaki ubheka ukufa. Uphambane wena nento kufanele ukuthi uyithole ezosiza wena. Ngithela ngokuyizima lento ngahlala ezimfunweni zami. Kwahamba ngahlala ezimfunweni zami. Sokuthi mina into engiyifuna iyodwa ngifuna intombazana. Ingane mina ngiyithole eyokuqala I think I was 19 years. Sengifundele izwi ngathola ingane yokuqala. Ngayithola ingane kwakufanele ukuthi uJesu ufikile wayizoba isitopa. Sokuthi lento ingabisaqhubeka ngoba uJesu une format. Ayenzile ukuthi abantu bathola abantwana. uJesu uyafundisana unendlela yakhe. Abantu banendlela yabo. Kodwa uNkulunkulu noJesu banendlela yabo yokuthi abantu mabande kanjani emhlabeni. Mina ngaqhubeka ngafuna ukuhamba ngeformat yami. Ngoba uma uhamba ngeformat yakho kunomvuzo wakho. Futhi uma uhamba ngeformat kaNkulunkulu kunomvuzo wakho. Lezi zinto zinemivuzo yomibili. Kuthe senjalo ngathola wesibili.
mina. Haleluya. Kuthela abantwana ngokuqhubeka anginadirection ngabo ngoba manje njalo mangihlangana nabo siyaxabana futhi angisoli lutho noma beyingane ngapha bayafona bakhuluma kwabo ngoba basangidinga empilweni yabo. Uyabo? Bayangidinga ngiyaqhubeka mina nginankinga. Ngithi ndanginandaba unini uyosale bona. Ngiyaqhubeka futhi. Hayibo. Funa amakhosikazi into engifuna nje. Yazi ngifuna ukutshela ukuthi ngingakasindiswa. Angazi ngidivorce kangaki. Ngidivozile mina. Ngidivorce kodwa ngingashadanga. Sathane. Ngingakasindiswa. Ngoba labantwana bengibathola ngize ngithi mina ihlo yami. Kodwa ayikho into engathi ibe yithukuthuku zami sokuthi ngihambe ngiyothi baba. Kuze ngikwazi phela ukuthi ngenze ngendlela efaneleyo. Usathane ngidonsa ethi kulungile. Kabathola labantwana ngadukelana nabo saxabana nabo kwavuka ienga bona ubaba akekho empilweni yabo. Kuthe kusenjalo kwafika ivangeli. Kwafika ivangeli kumfana oneyingane ey'nhlanu. Lezi y'ngane lezi zikude nami zikude noma ngithi ziyafika kimi zifika emntwini ongahlalisiwe kahle ngoba uma uJesu angekho kukho ukuhlala kahle. Uma ongenamthetho ukhuluma uyiphikisa uyishikisa la uyazi ngoba ukhuluma udlula. Glory to Jesus. Manje uma ufika uJesu ufika leso siphithiphithi somuntu oneyinkinga othweleyo elithi zilenkosi lethani konke okunisindayo mina ngizolithwalela. Lezi y'ngane ngisindiswa msebenzi kuyabheda ngazi nokuthi ngizothathani ngihlanganise nani. Soke manje ngafika uJesu empilweni yami kwafuneka ukuthi manje angiqale ngifunde ngoba uJesu uza nesifundo mayifika. Uyafuna ukuthi umdala buyele kuye ahambe ngey'mfuno zakhe. Kwafuneka manje ngiqale phansi ngilungise lezi zinto ezenzekile. Mind you, ivangeli lifike ngingakabi nangane. Ngilithola senginey'ngane ey'nhlanu ivangeli. Lingifika sengilimele ngaphakathi. I-challenge enginayo funeka ngilungise le mess. Ngoba manje kukhona la kufuneka ngiye khona. Angikwazi ukuba phakathi kwenu nginale mess yokuthi ngizokhuluma ngithini ngomuntu onengane ngingayilungisi leya yami into. Haleluya. Wathembeka uJesu. Wathembeka uJesu empilweni yami. Lento wayenza yalula. Ngahlala phezu kwey'ngane. Ngahlala phezu kwey'ngane bantwana bami wozani kumina isambeni senkonzweni. Ngayifita ezinye yifakile iy'ntambo la angiyisoli ezala zikhonza khona. Manje kufuneka ngi-instinct enganeni mntanami apha ekhaya nansi into esetshenziswayo sisebenzisa umthandazo. Uma uthola uJesu manje kwafuneka ukuthi angisumayele ebantwaneni. Isimilo sami masikhomba ukuthi nginoJesu. Kwafuneka ukuthi manje nomgido engiwenza awunyuke uzipho endodeni. Ingane yaqala yabona ubaba engasiye lo imimazi. Yathi ingane ubaba ngeke khona into eyikhona manje kuyena. Akayona lento ebishuma. Ubaba usangenwe ngoba uma ungenwa uJesu ziyashintsha izinto. uJesu ufika noshintsho empilweni yomuntu. uJesu uthi uma ingena angena into okuyizolo ishintshe ngabe sabayiyo namhlanje. Khuluma ngoJesu mina ukuthi uma uthe uJesu wamamkela impilo yakho yangabi lento yaba yilento okuyiyona izolo akabi uye. Uthe ayifika empilweni yami zaqala izinto zashintsha. Kwafuna ukuthi manje ngibheke indlela ebengihamba ngayo nangendlela ebengicatshela ngayo ngihamba ngayo noma ngithi ngiyaphuma sakhona ekhulumayo mina ngoba uJesu ayikho into ongayazi ongayazi ngaye. Ngisho noma ungakhona abantu abaningi bathi mawusindiswa bathi uma bebona wenza into wrong engazange etshele umuntu athi wrong into oyenzayo
wena usuyakhona ngathi ngifuna yezwa ngabe ninayo imento noma umuntu ozongilandelela kodwa ngithi mangisemakhoneni kuzwakala ukuthi khona into eseyingenile empilweni yami so noma ngishuthuza ngoba leli qembu langala liyangifuna langala ngiyazizwa ukuthi ngiyafuneka khona ngithi mangisalele khoneni ithi into wena ayisafanele nabangani bakhuse bathi hayi wena hayi ngasuka ngaphoqela ukuthi angiyiphile le mpilo haleluya abafaka abantwana bakhonza abantwana bahamba bayofakaza emakubo benze njani bayofakaza emakubo ukuthi lento babe beseyiyona akayiyo wasuka wengane omunye walandela wathi ngifuna ukuyobona la okhonza khona ngoba uyana bethola induku kakhulu kulaba uyana engimcindezele kakhulu ngisazwana naye kwanyanya yena manje wayenkonzweni efuna ukuyobona nomuntu owayithandana naye uJesu ongakabikho wahlala wamfuna wathi uyambheka kamtholi wathi uyambheka kamtholi kwashunyayela khona kwashunyayela khona yena uma wengando waphakamisa isandla wongela uJesu yena yobona ukuthi leya ndoda into eyayiyiguquliwe yilo Jesu lo Jesu asimlethe kaphi uyaphila uyamshintsha umuntu ey'ndleleni zakhe uyayiqondisa indoda ibe yindoda uyayilungisa insizwa ibe yinsizwa uyamlungisa umama abe umama haleluya indaba yami isekuzaleni bazalwane indaba yami nje inokuzala anithi ukuzala indaba yami inokuzalwa ngoba la ekuzalweni haleluya uma sikhuluma ngokuzala sikhuluma ngento endala ibikade ikhona bese siqhubeka into entsha futhi lento ezobizalwa i-completely different nento ibikade iyona before amen so ke la into yami isethenini umuntu mayizelwe uNkulunkulu umuntu ozelwe uNkulunkulu makafuze uNkulunkulu uNkulunkulu ufuna ukufuzwa abantu abazelwe uye ngoba before uzalwe uNkulunkulu usukufuza uSathane ufuzela ungazange umamukele kodwa izenzo zakho zithi wena ngokaSathane now yingakho ingekho into ebuhlungu noma ushayile noma uthethisiwe noma wenziweni uqhubeka khona nento okhuzwayo ukhuziwe ngoba uSathane ukhuzwa njalo uyakhuzwa into ekhuzwayo into efika ingamenywanga ukhuza noma ungasathandi ngayo kodwa manje kunezwi elitholakala la kafishane eBhayibhelini cela ubhekele John chapter 3 bese sifunda nje verse 3 kuphela sithandaza ngithanda lento yokuthi uma ufunda incwadi yamaHebheru ithi uNkulunkulu ukhulumile endulo ngokokhokho bethu ngezindlela eziningi kodwa kule mihla le ukhuluma ngendodana yakhe ogama layo linguJesu into engiyithanda kakhulu ekhuluma ngabaprofeti ebezala amaqhawe enkolo kodwa mase khuluma ngendodana uzala abantwana kunabantu abasabambelele ekuthenini uNkulunkulu endulo abafuna ukuyibheka le ekhuluma ngalesi sikhathi kunabantu Mr Dlamini ababuka ikhayisi edlale last week bengayifuni bese edlala namhlanje ngoba uma ukhuluma uthi wena ufuna ukuziyela kuNkulunkulu ukhuluma ngegame edlale before kanti igame present yilezi ngakayazi esifuna masiyazi manje so uNkulunkulu kule mihla ukhuluma ngendodana yakhe ogama layo linguJesu funda ke sisi John 3 verse 3 uJesu waphendula wathi kuye ngiqinisile ngithi kuwe umuntu engazalwa ngokusha angewubona umbuso kaNkulunkulu ngiqinisile ngithi kini umuntu engazalwa ngokusha angewubona umbuso kaNkulunkulu into yokwamukela uJesu isekuzalweni
Ngiyathanda-ke ukudlula la phambi koba singene. Umuntu uzalwa kathathu kuze abe ngophelelisiweyo. Umuntu uyazalwa ngenyama ezalwe uyise nonina. Bamkhulisela into yokuthi mayiphuma la kuthi uyingane yakasibanibani afihlonipha bayikhulisa kahle. Umama nobaba basazonga phambi kaNkulunkulu ngendlela abakhulise ngayo ingane, ngoba i-assignment kaNkulunkulu leyo. uNkulunkulu ufuna ukuthi ingane mayikhuliswe kanje. Aphinde futhi ingane inikeze uthisha. Uthisha uzoyizala ingane ngokwengqondo. Ingane izalwe ngokwengqondo. Mayiye esikoleni izalwe ukubheka umhlaba nama-challenges omhlaba. Uthisha uzokhawunta phambi kwesihlalo senkosi ngokufundisa kwakhe ingane. Bese kuzoba khona umfundisi ezozala ingane ngokukamoya. Futhi lapha umfundisi uzokhawunta njengoba kumele uma ngizokhuluma into engidukisayo ngisazokhawunta phambi kwesihlalo senkosi ukuthi yini engiyitshelile abantu bakaphili. Manje ngithunywe into eyodwa yokuthi phakathi kwakaphili nimelwe ukuzalwa kabusha. Nimele ukuzalwa ngembewu engabuniyo. Nizalwe ngezwi likaNkulunkulu. Lento idide umuntu abaziwe phatha imali esekholwa. Aziwe indawo yonke ukuthi umfundisi efaka ukhololo. Aziwe kuyona yonke into. UJesu uphendula yena ngoba lithi iBhayibheli walinda kwashwa wanyenya uNicodemus. Aziwe ukuthi uyakholwa kodwa manje kukhona indawo angakaze afinyelele kuyona emazini uNkulunkulu. Ngoba uJesu manje uNkulunkulu ukhuluma ngendodana yakhe kulezi insuku. Ngalezi ayikhathi wamazi esakhuluma ngezindlela eziningi. Hallelujah. Njengoba abantu besayibambile iy'ndlela eziningi kanti manje uselethile indlela eyodwa. Yingakho phela uJesu ethi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila akekho yababa ngaphandle kwami. Hallelujah. So labo abantu basabambe lokho uthi ke manje nimele ukuzalwa. Wayifuna umuntu azalwe. Yabona ingane encane uma izofika emhlabeni iqala la eswini. Njengoba ilapha eswini nje iyalungiswa, ilungiselela izwe eyakulo. So njengoba uNkulunkulu enza njalo nje wenzela khona ukuthi izidingo azobhekana nazo asikaze sakhula isandla sikhulela ngaphandle. Isandla sikhulela eswini kuze sikwazi ukusefa ingaphandle. Umlomo awusebenzi lutho esiswini kodwa uqala ukusebenza ngaphandle. Unyawo asikaze sizwe ukuthi kuthiwa ingane yethu iyahamba eswini kodwa ingane siyibona seyihamba ngaphandle. Uthi unina izala ibipractice ukwenza lento eyizele. Nakanjalo simele ukuzalwa kabusha. Simele ukuthi intando kaNkulunkulu mayenziwe emhlabeni njengokuba yenziwe ezulwini. Ngoba inhloso yokusindiswa ukuya ezulwini siye entandweni kaNkulunkulu. Hallelujah. Now-ke uJesu mayithi nimele ukuzalwa, nimele ukuthi namukele mina ngoba lani yakhona kugcwele mina. Hallelujah. Lani yakhona kugcwele mina. Akekho ozofika ende nami athi unami lapha. Lento mayiqaluse lapha emhlabeni. UJesu kholwa uya ukuthi wafa wavuka. Uhleli ngasekunene sikaNkulunkulu. Sometime uthi uhamba naye. Uhamba naye uJesu, lala naye, uvuka naye. Ngoba into esindiswayo ayisindiswa inyama. No, akasindiswa. No, akakholwa futhi lo. Zake waqala ungathi mawenza bese uthi umuntu okholwayo ufuna bangibona ngoba lo osindiswayo akabona. Hallelujah. Akabona lo osindisayo kodwa uyena okhuphukayo enze
umdumbu silathu sehambile kuhambele into esindisiwe Jesus. yena sindisi igcotshwa la manje ke ngizothi kumele nizalwe ngoba manizalwa niyalungiswa nilungiselela izwe eniyakuyona ithi iBhayibheli umuntu mayefa nomefa akayilahla ngoba kunabantu abazolashwa abangazalwanga ngezwi funa abantu abazozalwa ngokukaNkulunkulu funa uzalwe ithi iBhayibheli uNkulunkulu wathandiswa kangaka yabona kangaka awunasilinganiso sendlela wena othandwe ngawo uNkulunkulu kodwa ulithandile izwe kangaka wanikela ngedodana yakhe kuphela kwayo ubona ungenza into enjani ubona ungenza into efana naleyo uyinikele lingenacala ngoba wazi uJesu engenacala wadela ubukhosi insizwa yasebukhosini le yingakho izala abantwana yingakho wena ubizwa ngomntwana kaNkulunkulu because wena uzalwe ebukhosini Hallelujah. moya nakazulu nje kuthiwa womntwana why bazalwe ebukhosini uJesu mawamkela afika empilweni yakho ufika ne-sonship uphenduka ulapha emhlabeni kuthiwa uzange umntwana kaNkulunkulu lasikhonfenywa izulu uthi ma uphila usuphisa ubona ukuthi ukhona lengihamba naye uyazizwela wena ukuthi ukhona lengihlala naye izinto zami sayiguqukile into lebeyiyo ngoba uJesu uyaguqulana hayi bazalwane uyayiguqula izinto uma fika empilweni uthi upholo uthi ma umamukela uJesu okudala kuyadlula bese kuvele okuhle wayesho njalo it's because makuzalwa funeka kuvele into enhle yabona moya la kophepha uzofika nala kubhaliwe kuthiwa newborn kukhulunywa ngengane esanda kuzalwa bese kube kusana olubonayo ukuthi alunasono kodwa kufuna ukutshela ukuthi izono zisuke zigcwele mphungu ngoba kamamukela uJesu wena uyibona ngale ndlela eyiyo ngoba phela thina sizelwe ngembewu enegazi lika-Adamu yona enawenza impilo eseyidini noma ingane yakho uyizala uyibona ukuthi ilungile kodwa kusho ukuthi sifikile endaweni okufikele kuyo yingakho kunzima nokuthi uyamukelela uJesu ngoba uJesu uyivumela wena funa uzalwe ngombuko wakho haleluya silethele uJesu uJesu uyazalana silapha nje sizotetisa kunabantu funeka batetwe namhlanje bazotetwa ngezwi likaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ba-appointing balapha kunemhla uJesu uzofuna bona namhlanje kunamanye ukhona asezulwini asekhona lapha phakathi kwethu uNkulunkulu uyibizela ihona siyasaba nje umsebenzi wokuthi sibatetise egameni likaJesu haleluya tetete elizothandeza bomkheso egameni lenkosi haleluya uJesu khona uzele wena kule ndawo akazele umakhelwane wakho funa ukuqinisekisa ukuthi uzele wena wedwa ukuthi impilo yakhe izoguquka namhlanje ngoba uzozalwa ngembewu imbewu engabuniyo ayizwe kaNkulunkulu. Glory to Jesus. Asiphuthume singawaste isikhathi. Nangu uNkulunkulu ufikile kwaphila. Usebantwini bakhe. Ngoba unabantu bakhe. Amen. Ufuna namhlanje uNkulunkulu nambithe ubumnandi bezulu. Usemhlabeni. Ufuna namhlanje uNkulunkulu urejiste encwadini yokuphila. Uhambe emhlabeni igama lakho linotshiwe encwadini yokuphila. Cela sivala amehlo egameni likaJesu. Sifikile isikhathi sakho sokubelethwa namhlanje. Ungadeleki. Sifikile isikhathi
uzwe ngokuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Sisavala amehlo ngicela othi hayi namhlanje kade ngahlala eswini ngiyaphuma namhlanje. 9 months wami ugcwele. Ngiyaphuma namhlanje. Ngiyaswenelisha. Ngifuna izinto ezintsha. Ngifuna impilo entsha. Glory to Jesus. Cela uphakamisa isandla ngegama likaJesu. Nkulunkulu afusise futhi. Bayifaka inhlanhla ekhaya. Glory to Jesus. Omunye othi nami namhlanje Jesu ungayidluli impilo yami. Ngiyakuvuma Jesu ukuthi uyinkosi nomsindisi. Ungasabi. Cela uphakamisa isandla ngegama likaJesu. uJesu uyamvuma ngomlomo wakho ukuthi uyinkosi. Ukholwe ngenhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu umvusile kwabafileyo. Kube ukusindiswa. Kube ukuzalwa kabusha. Sisavala amehlo kanjalo ukhona omunye sifikile isikhathi sakhe sigcwele. Sile body. Khona omunye isikhathi sakhe sigcwele. Fanele aphume eswini namhlanje. Azalwe kabusha. Ungahlali uzufele eswini. Ingane engafuni ukuphuma. Sesifikile isikhathi sayo. Ifa ifele eswini. Ungafi ufele emhlabeni wesono. Phuma ngegama likaJesu. Sifikile isikhathi sokuzalwa kwakho. Cela uphakamisa isandla. Sisenzele umbuso wezulu. Ngena embusweni ombi kuze kube phakade. Cela ubone isandla ngegama likaJesu. Inhliziyo yakho mfowethu ngicela ugijime uzela ngaphambili. Ngicela ukuthandaza kanye nawe. God bless you. God bless you. Save the devil. Save the devil. Save the devil. Join it now. Join lose this ample opportunity. Ngiyangena embusweni kaJesu. Ngegama likaJesu. Cela ungitshele ukuthi namhlanje amagameno ayalothwa encwadini yokuphila. Ungaphuma kuleli tende ushaywe imoto isiphelile indaba yakho uyezulwini. Uyezulwini. Hey imfihlakalo le. Uyezulwini ungekaziwa nasekhaya ukuthi uphendukile. Uyezulwini usuyaziwa. Cela sithandaze sivala amehlo. Nini ngaphambili nisho lo mkhuleko kanye nami. Cela nisho lo mkhuleko kanye nami. Simi ngeinyawo sonke etendeni. Ngoba ezulwini njengamanje ngenxa yalaba abathathu. Izulu lonke limi ngeinyawo. Izulu lonke liyadumisa. Glory to Jesus. Cela nisho lo mkhuleko kanye nami. Nkosi uJesu. Namhlanje ngiyabonga ithuba elihle ongivulele lona. Iphakamise izandla zenu. Namhlanje Jesu ngiyakuvuma ukuba uyinkosi nomsindisi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa kwabafileyo.
Sengisindisiwe ngegama likaJesu. Sengumntwana kaNkulunkulu. Izono zami zonke sithethelele. Amen. Baba siyabonga ngenxa yale miphefumulo oyidonsile ngesandla sakho esiphakemeyo ntambama. Siyabonga ukuthi kusukela namhlanje they will never be the same again. Qalile impilo entsha, qalile umsebenzi ophakemeyo. Baba wethu namandla onke siyabathatha ngomthandazo, siyabadedicate esandleni sakho esinamandla. Noma sihlukana nabo ntambama kuleli tende bephuma beye emakhaya, hamba kanye nabo, hamba kanye nabo, hamba kanye nabo. Baba wethu namandla onke namhlanje babona amandla onke abezwe touch ngesandla esinamandla egameni likaJesu waseNazaretha. Abezwe kuhohloka umthwalo emahlombe abo obungubufakazi bokuthi izono zabo zisusiwe egameni likaJesu. Siyabonga Baba, thatha indawo yakho Thixo wethu omuhle, ubenzele lokho bona abehlulekayo ukuzenzela khona, ukuze babone umsebenzi ophakemeyo walidumisa igama lakho. Sithi backward never, forward never, backward never, egameni likaJesu waseNazaretha. Usisaphosa inceku yakho okhulume ngayo ntambama, kwindawo kuyiblessa okumangalisayo. Qhubeke nokwambula izambulo ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyawubonga lo msebenzi, sizolala kahle sidumise igama lakho, ngoba izwi lakho aliwi libuyele emuva linaphatha. Thatha untumo nezibongo namandla ngoKristu Jesu ophilayo kuze kube phakade. Amen.